Sesiphakathi thina esingalala endleleni nanazi indaba za1KZN TV ehamba phambili namuhla. Ubona impumelelo uNdlunkulu waseMacambini. Baminga nkomo abathutha izingane zesikole. Kanti ukuhlomula inqwaba yentsha yaseNewcastle ngolwazi. Nina bakambombo omnyama indaba za1KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. uNdlunkulu unothando Mangwane Mathaba wasebukhosini baseMacambini emandeni enyakatho KwaZulu-Natal. Ongabanye bondlunkulu abangahlomula ngaphansi kohlelo lokunikelela ngeinsiza kusebenza lukaNgqongqoshe uMnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal ohola uThula Sizwe kuButhelezi uthi impilo ishintshe kakhulu kuyena njengoba ibhizinisi lakhe liya ngokuya lidlondlobala. Emva kokuba uNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi athula uhlelo lokuhlinzeka koNdlunkulu ngezinsiza kusebenza sokuba basithuthukise esifana namatende, amabhodwe kanjalo nesitofu. Kubukeka lolu hlelo seliqalile ukuthela izithelo ezinhle. uNdlunkulu Mangwane Mathaba wasebukhosini baseMacambini onebhizinisi lokupheka uthi mkhulu umehluko ebhizinisini lakhe njengoba nenzuzo eseqala ukuyibona. Ngiqale ngokubonga mina kakhulu ngeequipment esayinikezwayo, itende, i-courtroom, ama-chefing dish, amabhodwe, bese kuba izitofu nezipunu namaplate. Njengoba nje sikhuluma mina okwami akukho kuphumile kuyosebenza, so akuhlali kuyasebenza kwami kakhulu. Financially ke improve kakhulu on my side. Ngingasho ukuthi as from sinikeziwe izinto lezi ze-equipment sengikwazile ukuphinde ngibe nenye equipment ngemali engiyithola if izinto ziphumile zihambile zawusebenza noma kuhambe kwawusebenza mina noma hambe zawuboleko. Ikhona kakhulu i-improvement ebekhona namathuba emisebenzi maningi kakhulu. Masipala wasemandeni asilekelela ukuthola imisebenzi ukuze sizokwazi ukuqasha umphakathi wethu nabantwana bethu. Nomphakathi ke uyasilekelela kakhulu ukuyiqasha equipment nokusiqasha ukuthi sizobaphekela. uNdlunkulu uzongalisa ukubonga waphinde waveza ukuthi lezi zinsiza kusebenza asigcine ngokusiza yena kuphela kodwa siphinde sisize nomphakathi kakhulu labo abasuke bedinga usizo uma befihla izihlobo zabo. Akulula ukuba umama ohlele ekhaya angenzi lutho because isikhathi esiningi ufikelwa abantu bezofuna imisebenzi, ufikela abantu bezofuna ukudla, so i-equipment ikwenze kwalula ukuthi kube nemali engenayo ukwazi nawe uyolekelela emphakathini nabantu laba abasuke befuna imisebenzi, so kuba lula ukubanikeza umsebenzi ukuthi nakho yenzani. Before impilo ubaba uButhelezi asinikeze izinsiza kusebenza lezi sisebenza ngayo ayizanga ibe lula. Bengakwazi ukulekelela emphakathini if ever abantu beneyinkinga bekufanele ngiqale phansi ngiyokhuleka enkosini ukuthi sicela ukuthi and inkosi izokhipha yona le mali le ekufanele thina siziphilise ngayo la ekhaya siphinde sikhiphele ngaphandle. So njengamanje sekulula ukuthi makuphume i-equipment sikwazi ukuthi le mali le ezoba yiprofit sikwazi ukuyolekelela emphakathini, silekelela abantwana abahlwempu, silekelela abantwana ababuyele ezikoleni ukubathengela ama-uniform, sibalekelele nangokudla njengoba kuzoba zikhathi zoDisemba nje phaningi bazoqhamuka thola ukuthi bazocela ukudla then siyabanikeza ke. Enye into enhle kakhulu esiyenzeka njengamanje ngenxa yale equipment esinayo sesiyakwazi ukuthi makhona abahanjelwe abangathathi entweni siyakwazi ukukhipha itende, ukhipha i-courtroom, ukhiphe ama-chefing dish, amabhodwe ukuthi bekwazi ukupheka, so sesiyakwazi ukulekelela kanjalo. Usukele ngenile uNgqongqoshe uButhelezi waqala lolu hlelo olubonakala lithakaselwa amakhosi amaningi lapha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Izindabeni ze1KZN TV bikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Omalume abathutha izingane zesikole bathi baphansi phezulu njengamanje balungisa izimoto zabo ukuze izoba sesimene kesilungile kwazise kade zama kusukela kwaqala ukubhala kwevivinyo zokuphela konyaka owedlule. Lokhu kuvezwe kuMandla Mvubo ngohlalo abathutha abantwana besikole kwaZulu-Natal ngesikhathi bebambe kumhlangano ozilungiselela eMgungundlovu namuhla. Imboni yabathutha abantwana besikole ithi sekulungele ukubuyela emsebenzini njengoba izikole zizovulwa ngeviki elizayo. Isho kanje ngesikhathi ihlangene eMgungundlovu nomhlangano. Sihlangene sizowenza wona amalungiselelo okuvulwa kwezikole ngoLwesithathu. Aqala lapha ke amalungiselelo aqala emotweni kuwona wonke ama-region
awu-16 e-KZN ukuthi izimoto zishekiwe yini ukuthi zikulungele. Nikhumbule phela kade zama lokho ezama ngo-October. So-ke kubalulekile ukuthi njengoba kuzovulwa iy'kole sibheke ukuthi ziyaduma zithelile sizisemgodini ziyobheka i-suspension isakulungele yini ukuthi ithwale umuntu. Laba bathi basezingxoxweni nohulumeni ukuba ubavumele bagxoba amatekisi abasebenza ngawo. Njengoba ukhuluma ngengozi nje ukhuluma zimoto esezindala lezi esesibhizi sifakana umlomo no-government ukuthi akasiniki ilungelo lokuthi ziyofohlozwa njengoba adenza kwi-mainstream. Niqonde futhi ukuthi phela ingane le isizwe sakusasa kufanele ihambe ngemoto nje e-comfortable ngendlela exakwenza. Yize zikhona izimoto ezingamaveni kepha laba bathi asavumelekile. Sizama kakhulu lawo amaveni nje ungayiphathi nje amaveni, iveni ayisavumelekile ukuthutha umuntu nemoto encane ayivumelekile futhi ukuthutha umuntu ngokwenza ibusiness. Umvubo uxwayise ngokulayisha ngokweqile. Enye inkinga esidalela i-overload iwona ama-client ethu okwabazali ngoba bayaphuza ukufuna iy'moto ezisemthethweni ekufanele ngabe zithwala iy'ngane bese kuthi ngomzuzu ogcina mhlambe nje ngomsombuluko sekubhudubhuduke manje kufunakala iy'moto. So kanti-ke phela kade inyanga iphelile kaDisemba, once kwaphela inyanga kaDisemba nje sekufanele kuqale kwenziwa amalungiselelo. Kanti uthi kunososeshini okuyibona abalawula izimoto. Umthetho uthi njengoba ngithi ama-region awu-16 e-KZN athe u-16 kunamasoseshini angaphansi kwawo. Wonke umuntu uyahamba ayocela isicelo kusoseshini ukuthi nami ngicela ukubhizinisa ngokuthutha iy'ngane. Bese-ke esethola i-operation license namastika ababonakala ngawo ngokweyigodi. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umsunguli we-Seeds of Restoration Empowerment Project uZanele Mpungose uthi bakwazile ukwelekelela intsha esaqala amabhizinisi engaphezulu kwe-15 ngonyaka oyedlule waphinde futhi wagqugquzela intsha ukuba isondele ukuze bekwazi ukusizakala ngendlela ezahlukene. Le nhlangano yasungulwa ngenhloso yokubhekelela intsha ngaphansi kwesifunda saseMajuba njengoba kuqhubeka ukwantuleka kwamathuba omsebenzi ezweni. Umsunguli we-Seed of Restoration Empowerment Project uZanele Mpungose uthi isizathu sokusungula kwalenhlangano babebhekelela ukwanda kokuyekwa kwesikole. Isizathu ke sokuthi isungulwe lenhlangano kwakubukekela igap enkulu yama school dropouts ezikoleni especially the Model C schools ezisemadrobheni. Mawuthi uyabheka umuntu uyasiyeka isikole ka grade 9 now understand ukuthi hayibo kungani ngoba phela lo muntu ufunda edrobheni uthola yonke into, that's the understanding abantu abanayo ke. So mase sibheka kahle kuningi ukuthinta abantu abasha in terms of ukuthi beyeke isikole, abanye kunama learning disorders, abanye ama background emakhaya abaphuma khona. So sase sibheka ukuthi egcineni kwakho konke umuntu usuke noma ngathiwa kwenzakalani academically kodwa unali ikhono analo lokuthi angakwazi ukuthi abeke ukudla etafuleni. So that's where uSorep angena khona ku-Seeds of Restoration Empowerment Project. Sibhekelela ukuthi iziphi or imaphi amakhono esingakwazi ukuthi sithuthukise ngabantu abasha bekwazi ukuthi bebeke ukudla nabo emakhaya. So sabheka ukuthi ukwakha, ukucula, security, lamakhono nje lawa amancane angabhekelekile. Ubona umuntu uthola ukuthi uyimele store uyagada awumazi ukuthi wenzani. Sase sibheka ukuthi okay, what can we do? Isifiso ke sokuthi isigcino seSorep ukuthi bekhona ukuthi sikwazi ukuba skills provider ourselves. Uqhube ngokuthi kulolu gebe bathola osomabhizinisi abaningi ngaphansi kwesifunda Majuba. So sisase kuma processes accreditation siyayisebenzisana ke nama stakeholders ngokuhlukahlukana kweminyango ekhona, NYDA for entrepreneurship, bese kuba ama private companies, ama security companies, laba ba media. So sisabambisene nje kakhulu namanye ababhekelela imphakathi noma ama companies lawa private until size sikwazi ukuyimela. Okay, sathi mase sibheka ke leyo gap, what we have been doing sikwazile ukuthi sibheke ama common goals abanawo abantu abasha kakhulu endaweni yaseMajuba, mostly ke ama entrepreneurs. So umthola umuntu ukuthi uyakwazi ukudayisa amakhekhe but akanasi skill.
sokuthi akwazi ukuthi ayenze imali ibeningi ukwenza izinto yokubeka isinko. Sase sibheka ukuthi okay, what can we do, who can we work with, singasebenzisana nobani ukuze bekwazi ukuthi begcine bekwazi okay register more than 15 young people ama companies amasha, sakwazi ukuthi silekelela abangakaba ama startup because nathi sigcine sikhipha ama donations ngoba siya fundraiser, sambe sicela for sponsors ukuthi sikwazi ukulekelela abanye. Kanti omunye wabafundi kulenhlangano uNontobeko Mjiyako uveza ukuba khona kwalenhlangano kube nomehluko omkhulu ezimpilweni zabo. Mina ke ngingenayo way forward, but since ngametha uZanele ngakwazi ukuthi ngithole ama skills, for example entrepreneurial skills. With those skills brought to my attention, ngawasebenzisa ngakwazi ukuthi ngigqugquzeleke ukuthi ngiqhubekele phambili ngokubuka nentsha yethu ingane ezisilandela ngemumva ukuthi seyigcile ema drugsini, azikho abekho abantu ababukela kubona, ngathi athi ngibaqoqe ngibafundise la, ngibalekelele esikoleni la abangakwazi ukulekelela khona ngoba nami ngase ngilekelelekile ku Miss Mpungose. Engikuthanda kakhulu ngo Miss Mpungose ngathini uyi-life coach, uyakwazi ukuthi akuphushe ukwazi ukubona amagolo akho, is either it's a career success or your relationship or your happiness, kukuwe ukuthi wena ufuna ke ukugxila kuphi. Khona manjalo uZanele uphinde wancenca ukuba intsha isondele ukuzifunde ngamakhono ayo. Sondelani siboneni ukuthi yini esingayenza ukuthi silekelele wena because that's the reason why sikhona. Angeke sizothi thina vuka uhambe uyokwenza icomputer sibe sazi ukuthi mhlambe awuyithandi awuyazi kwazi, kodwa silekelela kulamakhono wena onawo, ungahlali phansi imali ngeke izize kuwe, kodwa wena okumele usukuma uhambe emalini uzokwazi ukuthi uphilise nemndeni wakho. So nje kulonyaka siqhuqumezela kakhulu ukuthi if ukuthi ibusiness unalo awulithathele ekhanda, sukuma manje ulithathele ekhanda. If ukuthi unekhono kukhona izinto ozenzayo uyakwazi ngisho ukwakha, uyakwazi ngisho ngiyacanga ukuthi ekwakheni because we are also a construction company nayo esisungule ekuthenini sikwazi ukuthi kulaba abakhayo kodwa ababizwa ngo informal constructors and everything, ngaleyo ndlela ababiza ngayo sithi thina nangu NRHBC ukhona siyasebenzisana na. Kube kuthobeka dladle esindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Asithi ishelele itolene nabesilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Ubona impumelelo uNdlunkulu waseMacambini. Bami ngankomo abathutha izingane zesikole. Kanti kuhlomula inqwaba yentsha yaseNewcastle ngolwazi. Omunye abafundisa kwenkulisa ikusasa lethu uMpume Mkhwanazi uthi umnikelo ofike nenhlangano obizo CPA uzokelelela kakhulu ke kube lula nokuqhubeka kumsebenzi kule nkulisa. Umkhwanazi ubeke kanjena ngesikhathi ke inhlangano obizo CPA izonikela ngeinsiza kule nkulisa esemakhedoni ngasobizo ngaphandle kancane kwedolobha laseMpangeni. Inhlangano elwela ukubuyiselwa komhlaba ngaphansi kwesizwe sakwaCebekhulu ubizo CPA inikezele ngezinsiza kwenye izinkulisa ikusasa lethu enesikhathi esingaphansi konyaka yasungulwa amalungu omphakathi ovela kule nhlangano uMakhosi Cebekhulu uthi basazobuya bezonikezela ngezinye izinsiza kule nkulisa. So namhlanje silethele icrash okuthiwa kuleli side lendawo yaCebekhulu kuthiwa seningizimu. So le crash ikhandwa abantu bomphakathi from nothing bahlanganisa imali, so ayinalutho. Isadinga nje ukusizwa ngezinto eziningi, kodwa namhlanje silethe izihlalo namatafula nezinto zokudlala ngokulekelelwa isiqiwe esibizwa ngethulathula esisebenzisana naso ke as i-community yakwaCebekhulu ngoba omunye umhlaba kwaCebekhulu siwaphendula waba isiqiwe esisebenzisana nethulathula. So ke simaningi ama programs esiwenzayo, senza i-program yokuhambisa ukudla kwa matric masebezo camp, senza i-program yecathulo esizoyenza nje futhi nayo I think in 2 weeks ukuhambisela ama primary schools ecathulo. Last year we did 410 pairs, this year we're doing 600 pairs. So we still are going to come back la nezinto zokudlala next week. Kuningi ke sisazokwenza, cishe icrash sizoyenza igcine isisesimeni sokuthi imukeleke ukuthi izingane zingahlala khona ngoba isaqala and ayinazo izinto, ayinalutho, akho ngisho ozwing, akunalutho nje, kodwa siyathembisa ukuthi ngokusebenzisana nama donors ethu icrash izoba sesimeni esimukelekile esizokwenza ukuthi abantwana bahlale kahle, badlale, bebe sendaweni ephephile futhi. Omunye wabaxhasi kulolu hlelo uthi basazoqhubeka ababheke nezinye izindawo ezidinga ukulekelelwa ngoxhaso. What we have done in the last year, I was in South Africa in January last year where we distributed school shoes
In the last few months, we have registered a non-profit organization in Germany to ensure that we are able to get help for kindergarten kids, school children, and to sustain it throughout the entire year. Obviously, when the community organization advised that this kindergarten doesn't have any furniture, we donated the furniture. And next week we'll be coming back with stationary things so that people and kids obviously can learn here. Omunye wabafundisi kulenkulisi uthi lo mnikelo uzolekelela bakwazi nokuqhubha umsebenzi wabo ukufundisa izingane. Ukufika kwenu la endaweni yethu i-crash kuyona yokuqala endaweni yethu kuyasithokozisa kakhulu ngoba sikhulisa abantwana singothisha futhi siphinde futhi kusinikeza nanegunya lokuthi abantwana bekhulele environment abafundile kuyona. Sijabulile kakhulu ngokuthola izipho enisiphathele zona singabazali nangabothisha besikole. Kuzosilekelela kakhulu ngoba kwi-crash yokuqala nje la endaweni. Izipho nakho konke kuzosenza nathi sikhuthale singabazali kanye nothisha. Izindabeni eze1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngisempangeni. Ziya ngokuya ke ziyasondela izinsuku zokuphela kwenkontileka kaKhomishana amaphoyisa KwaZulu-Natal uJanene Nhlanhla Mkhwanazi njengoba kulindelwe ukuba iphele ngomhla zinga-30 kuNdasa walonyaka. Iziko leindaba exoxisane namalungu omphakathi ukuze uvola ngalolu daba kanti abese ebeka kanje. Sibona enza umsebenzi omuhle kakhulu uMkhwanazi. Siyafisa ukuthi aphinde aqhubeke futhi aqhubekele phambili. Kwehle kakhulu ubugebengu kakhulu siyajabula impela nje ngokuthi ubugebengu. Mina ubaba uMkhwanazi akaqhubeke wenza umsebenzi omuhle ngudube mina isibongo. Ngithi akaqhubeke uMkhwanazi enze umsebenzi omuhle. Siyabona naseyitratini baqina abantu yonke into eyifucuza. Yabona nje umsebenzi ubona amaphoyisa emaningi yonke emphakathini kuyasithokozisa kakhulu lokho. Siyafisa ubugebengu kwehlile futhi usesebenze kakhulu siyafuna bebuyele esikhundleni. Hayi sibona kuyeza khona kodwa ke kusekhona lapho nangakafinyeleli khona kodwa siyathemba uzofinyelela. Sina siyakusupport kuba khona baba uMkhwanazi because baba uMkhwanazi mhlawumbe kunezinto ezinhle azenzayo. Sina abantu abanye bethu kasidingi. Mina njengami nje lento ukuthi kuthiwa baba uMkhwanazi i-contract yakhe iyaphela. Iphela makunjani? Makwenziwani? Ngaphela baba uMkhwanazi ziningi izinto asivezela zona bese ezinye zathu besingazazi. Kodwa uyayiveza siyayibona futhi. La eSouth Africa kudayisa ama-drugs abolele izwe lethu. Kodwa ubaba uMkhwanazi mayekuveza lokho abanye ozakwaba bakuthandi. Kunzima ukubona abantu bomthetho kuyibona abadicilela isithunzi seSouth Africa phansi. Ngaphela nathi sithembele kuba mase kuyibona abangasakwazi ukusisiza. Zolo lokho sinomuntu obulewe esikhawini la. Anti wami lowo kwatholakala sekuthi amaphoyisa amkhiphile umenzi ifruit justice esikhawini emkhiphile yabakhombisa ukuthi nangu umuntu emkhiphe emotweni emfaka kwenye imoto. U-anti utholakala efile kodwa umenzi uhamba ngaphandle uyachachaza wenza yonke into ayithandayo. Thina njengomndeni senze njani ngoba phela sinamandla ukuthi siyilwele ngoba umthetho usukuphi ususezandleni zamaphoyisa. Njengamanje sihlezi nomuntu wethu namanje usasebakhazeni akakaphumi namanye asekamngcwabe mhlawumbe imngcwaba kube kunjani ubuhlungu. Athi uMkhwanazi iyaphela icontract ufanele ukuvuselela noma ngingangeni kwezepolitiki kodwa ufanele ukuvuselela izizathu edatha vuselela uMkhwanazi uyakhombisa umehluko ezweni lonke nje uyakhombisa ukuthi ana uyindoda mangathiwa bakuvuselela shuthi ngabe khona okuthile uqensema abakufihlile ngoba shuthi kahle shuthi ngabe khomba ngokusobala kahle bafuna ukufaka omunye njengabo osebenza njengabo one corruption. Into efunakala umuntu oneqiniso lana eSouth Africa into esengibonile akafuneki kufuneka umuntu onamanga kufuneka umuntu ochemile ngoba uMkhwanazi mawabheka mangathi uyaqhubeka kuningi izinto esingavikeleka zona ngisho nemsebenzi ingavuleleka ngoba manje abantu abaningi abasemathubeni emsebenzi benza ubucorruption babo bafakana ngendlela eyona engubuka kakhulukazi nje mfowethu uma uthi uyabuka lana uma uthi uyabheka kwipolitiki kahle ipolitiki ayinalo iqiniso ngoba uthi uyabuka mawuthi uyabuka ngwama age abantu abaqashekayo. Uhlonishwe isikhulu kesibambeke iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni ibhola endaweni yakwaSakamthethwa uJacob Ngadla Mchunu. Ngendlela yokumhlonipha kusingathwe kwimidlalo enkundleni ezemidlalo esiyabonga Sangweni Sport Complex eDondotha ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya. Ubungaze usuku lwakhe lokuzalwa ngemidlalo yebhola lowo isikhulu seGolden Chiefs nobambi iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni ibhola endaweni yakwaSakamthethwa
uJacob Ngadlangadla Mchunu. Izikhulu zebhola bezingxenye lemidlalo obekuzohlonishwa ngayo uMchunu. Ilunga lesigungu seSAFA kuzwelonke uJeremiah Mdlalose uncome kakhulu amagalelo kaMchunu ngakwenzayo emphakathini ukuthuthukisa ibhola kubafana abancane. Namanje usalokho usabambe elikhulu iqhaza ngoba njengoba ela ekulo association yaseKingcetshwayo kumhlathuzi noma kwaMbonambi ubambe elikhulu iqhaza. Baningi abantu ababukela kuye, abanye bafunda ukuthi ema-club iphathwa kanjani, abanye bafunda okuningi kuye. Iqhaza libanjwe uMacingwane kwezemidlalo thina siwuSAFA siyalincoma ngoba nathi liyasilekelela, liyasikhulisela ingane, liyasikhulisela amathimu. Nje angazi ukuthi ngingakhuluma kushona ilanga makuthiwa ngikhuluma ngoMacingwane nangeqhaza lakhe alibambile ebholeni likhulu kakhulu. uMchunu uthi ukuzibandakanya kwakhe nebhola kusukela kudala njengoba ephinda abe usihlalo weqembu iGolden Chiefs okuyilona selikhiqize abadlali abaningi esigabeni esiphezulu. Ukuba nemidlalo yokungihlonipha ngibona kuyinto enkulu kakhulu kumina engazi ukuthi ngayichaza ngiyithini ngoba akuyona into efike kimi, into efike kwabanye nabanye, nanokuthi iqhaza elibanjwe abanye ukubuka nami iqhaza esengilibambile nesengilihambile ebholeni isimningi iminyaka. Ngicabanga ukuthi ngina 50 years ngisebholeni, kodwa ngokweclub yami it's from 1980 namanje sekhona. Konke lokho ikona engibonile ukuthi cha lolu suku lungifanele la namhlanje. Ngicabanga ukuthi nokuze ngihlale ebholeni isikhathi esingaka kwakukubuka ngibona intsha intula into mhlambe nathi esayintula, ngabona ukuthi angidele nginakho uma kuukuthi nje kuphela intsha izophuma ekutheneni ibe isigebengu, ifunde, iphinde idlale ibhola elikhuphulayo. Abanye babadlali abakhiqizwa uMchunu bafika kwisigaba esiphezulu emaqenjini afana neThanda Royal Zulu, iRichards Bay FC nakwiBaroka bazokelisa ukumncoma kakhulu uMchunu ngakwenza kubo besakhula. Namhlanje sibungaza usuku lababa uMchunu baMacingwane okuyena osithathe wasibeka endaweni enkulu esingazi nathi makathiwa sithola amandla singambonga ngane, kodwa nje lukhulu alenzile igalelo kwesakithi kwesakamthetho. Kungemina ngedwa ke baningi abafowethu abakhule ngaphansi kwakhe. Mina mangakhumbula mhlawumbe ngifike kuyena ngina 8 years or 10 years ngangidlala ngaqala ngidlala eRedback, wangifundisa ibhola lo baba. Sakhula sasaqeda isikole sidlala kuyena ubaba kwiGolden Chiefs until ngaze ngasayinwa iThanda Royal Zulu. Ungasho ngithi ubaba uMchunu udlala indima enkulu kakhulu ekubeni ekutheni nami ngigcina ngidlala ibhola ngifike naku professional, because ibhola bengidlala nje kodwa kungayona into engiyithatha serious, bengidlala nje. But ubaba uMchunu wangitshela ukuthi ebholeni kukhulu engakwenza if ngingadlala serious ngiyeke indaba yama tournament. Ngisho ngithi usize kakhulu nentsha yangakithi nje uyiqoqile kakhulu, uyisevile entweni zedakamizwa. Yabo nje siyabonga kakhulu ukuthi ubaba uMchunu ukhona, sibungaza usuku lwakhe namhlanje. Lemidlalo ithatha usuku lonke enkundleni ezemidlalo iSiyabonga Sangweni Sports Complex eDondotha. Isidabeni 1 KZN TV bikuThabani Maphumulo eDondotha. Asiphinde sithi ishelele iTolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kezwana ehamba phambili namuhla. Ubona impumelelo uNdlunkulu waseMacambini. Bami ngankomo abathutha izingane zesikole. Kanti ukuhlomula inqwaba yentsha yaseNewcastle ngolwazi. Ake sibheke engosini yazomnotho. Izimakethe zivalwe iRand kuleli ngo-16.54 cents kuyidola laseMelika
luye ngo-22.19 kupondo waseBrithani kanti belingu-19.26 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona bekade isame ku$4,469.77 ounce bese kuthi intengo engahluziwe yona ibime ku$61.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Nakuboleka sabalele njalo kamahlebezi ukuthi umqeqeshi uPitso Jingles Mosman usendleleni ebuyela kwiMamelodi Sundowns kodwa kunzima ukuzeba impi eqhubeka enkantolo phakathi kwababhekelela indaba zalomqeqeshi obalwa nabaphambili eNingizimu Afrika naleli qembu laseCloricop. Indaba kaMosman yokubuyela kweSundowns iqiniswa ke na ungashabalaleke kwamahlebezi akhomba ukuthi uMiguel Cardoso uzokhonja indlela amaduzane kuleli qembu labafana besitayela. Akukho ke nokho sekushoke iSundowns ngoCardoso kanti kumavideo aqoshwe ejimini ngesikhathi leqembu libuya ke emaholidini uCardoso uyabonakala eqhubeka nomsebenzi wakhe njengenjwayelo. uMosman kongenalo ke iqembu liqeqeshayo kwamanje washiya kweSundowns eminyakeni eyisithupha edlule esehlale kuyona iminyaka eyisishiyagalombili lapha aqoqa khona ke cishe zonke icoco okuhlanganisa nezinhlanu zeligi. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Yani nabakaqambe lankomo zelahlekelwe zodliwa umdlebo kwaSoshangani ihlange bengiya ngazo sengiyibuyisela kwagogo ngoze ngiphinde ngizethule sengimgangeleni. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile